Welcome and welcome back to my channel. If you are new, please don't forget to like, share and do subscribe to my YouTube channel. Baningi abantu bayabonga bayangcongcoza. Baye bayakhanda bakhanda impela bashaya impela yinto eyigcokeme izulu phela leli. Alazi izulu emhlabeni izulu leli. Ziyajabula nje nalezi insizwa lezi ezigidela le ngoma impela hayi ngiwa kude la. Uyabona nje ukuthi i-entertainment area inamathele entertainment area. Uyabona nje kudliwa nje ushadini. Umnandi. Izulu elincane Nkosi impela. Hayi sinibongise wemadoda. Sinibongise wemadoda. Akuhlangana. Awusitshele nawe ukuthi ubona kanjani le ndawo kakhuzani. Kusemakhaya njalo la eBabhemu. Kodwa manje uma ungaphakathi uyabona ukuthi hayi Nkosi impela hayi gcotshwa ngelinye igiya manje. Awusitshele ukuthi ke wena lapho nje ububukela nje le video le. Wena lapho le video le noma le ndawo le uyibona njani? Ucabanga ukuthi kukuphi la? Asibonge manje. Ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe ama videos wapostayo.